Ubingalale kupina kuphi lapho nyakhani lambo kusinja manje ubingelela yini ke umathinto acaba sitamza umqamela amahlaka abanye baqimela imali siwazi kana kwethu ngabe sikulako lokuqala ngicathanze kulungela upress subscribe button short phinde comment khona konke umo subscribe ayikhamela khamba so senze ukuthi ube wena oqala uthola notification uma sifale ivideo ehamba phambili engenza ukuthi ungakhohlwa ukulike khona uzothola special notification ngiyona ke channel yakho ekuphathele izimnandi inoje ehamba nje phambili ngenza kwethu. Njengoba ke namhlanje sikuphathele video yakhe umenzi etalabha yena ke umthanda ngicwama Elisha lapha uzokhumbula ukuthi umenzi ubebuyisa into emva kokuba igcwama lake lathi umenzi yena gogo othungayo waqondene nezingubo egqokwa umenzi noma ke ingubo ejwayele ukugqokwa umenzi njengoba umenzi wabuya waveza futhi emavideo akhe njengoba ke ubexabana manje ukuthi hey njengoba ekhonza igcwama ngeke azaliswa ligcwama kodwa futhi wayengathandi naye isimo ayibhekene naso sasenza ukuthi agqoke ngalendlela owayegqoka ngayo kuthiwa ugogo othungayo. Uzokhumbula nje umenzi ukuthi bekuyena masikando eqhamukela nezimpahla zakhe ithe ukuhluka songana kathi ngaphandle ngisho isikhathi sakhe sikhima sihlale kena ke ivideo yakhe umenzi etalabha igcwama Elisha ungakhohlwa ukulike lapha ivideo khona uzothola special notification uma sikufollow ehamba phambili ezinote ezimnandi ekuyizona eziqukethe ofakazi siyalishutha ligcoka ngeshutha ethini ngoba Ashela tamam.